Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, ngegama likayise benendodana nomoya ocebileyo, amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguMarkus umvangeli, isahluko seshumi nesithupha, ivesi 9 kuze kube ivesi 15. Kwathi ukuvuka kwakhe ekuseni ngosuku lokuqala lwesonto, uJesu wabonakala kuqala kuMaria Magdalena, abekhiphe kuye amadimoni 7. Yena-ke wahamba waya kutshena labo ababenaye, ababesalile bekhala izinyembezi. Bona-ke bezwa ukuthi uyaphila nokuthi wabonwa nguye, abaze bakholwa. Emva kwalokhu wabonakala ngesinye isimo kwababili babafundi besendleleni beya komunye umuzi. Besuka-ke baya babatshena abanye, abaze bakholwa nabo. Ekugcineni wabonakala kwabali-11 behlezi bedla, wabasola ngokungakholwa kwabo nangobukhuni bezinhliziyo zabo, ngoba babengakholwanga yilabo ababembonile esevukile. Wathi kubo, hambani niye emhlabeni wonke nishumayele ivangeli kuzo zonke izidalwa. Yazi yamangaza indlela uMarkus ayixoxa ngayo le ndaba kaJesu. Uxoxela indaba eziningi ezibhalwe amavangeli amaningi, kodwa khona lento eyodwa ecommon, abakholwanga. Abantu akubanga lula kubona ukholwa ukuthi uJesu Kristo uvukile kwabafileyo. Isipho leso uNkulunkulu asipha sona. Ukholo luyisipho. Uqonda imfihlakalo zezulu kuyisipho. Uyazi thandwa zami, uma sibuka impilo zethu sijule ngazo, yazi kunezinto ezenzakalayo empilweni zethu ngobuntu bethu esingeke sikwazi ukuyiqonda, ngobuntu bethu esingeke sikwazi nanokuzichaza. Kodwa ezisikhula uyabona ukuthi konke lokhu kuyisipho sikaNkulunkulu. Uyazi khona umhlabeleli ukuthi sangena la ekuthiwa angenwa akuphuma, saphuma la ekuthiwa khona mawungene khona uphuma. Yazi kunezinto ezithi mazenzeke empilweni uthola ukuthi siyahluleka ukuchaza, asazi ukuthi singathi usinde kanjani. Khona imoto othi uyibona mawubuka ingozi ephume kuyona uyayithi ayi akusindanga umuntu la. Umangale uma uyixoxa le ndaba kube khona oseduze kwakho athi hayi ngibonile kwenzakaleni, ebese ubuza ukuthi ayibo kodwa umphefumulo laphana unjani ngoba ngibona ukuthi usindile. Athi omunye hayi imini ebengiphakathi. Bese uyabuza ukuthi usinde kanjani. Yazi kunezigameko ezenzeka kuthina sebekuhlanganisele, sebekudwebele, sebethi ngeke udabule. Umbona uNkulunkulu ekomunyula, ekususa, ekubeka kwenye indawo. Ziningi imangaliso uNkulunkulu azenzile, kodwa abantu abakholwa. Nawe empilweni yakho hleze khona kwenzile, nakweyami impilo kuningi akwenzile. UJesu ngelinye ilanga uma ekhuluma ediniwe, ekhathazekile, uthi lezi mangaliso ezenziwe kunini kube zazenziwe kwabanye abantu ngabe kade baphenduka bakholwa. Ngase kwesinye isikhathi ngiyayiphatheke kabuhlungu ukuthi njalo emiseni elingcwele sibamba uJesu, sibamba uNkulunkulu ngezandla zethu, samkela umzimba negazi likaKristu. Bese ngithi mina bangaki uma uNkulunkulu bengabanika ithuba lokuba bathinta umzimba wakhe, bamukela umzimba negazi, bangaki bebeyophenduka, bangaki bebeyoyithatha le nkonzo ngenhlonipho,
bangaka bebeyosondela uNkulunkulu bevevezela bethi inkosi angifanele. Sho njalo umkhuleko wamaRoma uthi inkosi uJesu ngiyakholwa ngempela ukuthi ukhona ngempela isakramenti engcwele kakhulu aselathini. Athi ngiyakhuleka kube ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Athi ngenxa yokukuthanda ngiyayisola ngaso zonke izono zami. Athi umphefumulo wami ulangazela nasinto sokuphila. Awukuze kimi negrasiya lakho. Hlale kunjalo. Ngithanda ukuba ngibe nawe ekuphileni nasekufeni kwami. Ngiyakulangazelela kodwa futhi ngiyavuma ukuba angikufanelanga. Ngiyakulangazelela kodwa ngiyavuma futhi angenzanga kahle. Kodwa umphefumulo wami uyakulangazelela. Athi uDavide athi njengey'ntaba ilangazelela iJerusalema. Athi kanjalo umphefumulo wami ulangazelela noSiyoni esingcwele. Amahubo 125. Kanti amahubo 42 athi njengendluzela ilobizelela amanzi. Athi kanjalo umphefumulo wami athi ulobizelela wena Nkulunkulu Somandla. Angithinta mina le nkonzo ukuthi sekwenzeke imangaliso ey'ngaka kodwa sikholwa. Esesihlenge kangaka uNkulunkulu kodwa sisamthuka. Esesiphe okungaka kodwa sisamjivaza. Ikuphi kanti uNkulunkulu okufanele akwenze kuthina? Iziphi mangaliso okufanele azenze kuthina ukuze sikwazi ukuguquka, ukuze sikwazi ukukholwa, ukuze sikwazi ukushintsha? Engithinta le ndaba uJesu ayivezayo uthi wazibonakalisa kwaba behamba endleleni babuya baxoxa anaze nakhona. Wazibonakalisa kwabaneshumi anaze nakhona. Wazibonakalisa bedoba anaze nakhona. Kanti yini wena eyokushintsha? Yini mina eyoke ithambisa inhliziyo yami? Yazi kunento emangazayo, baze babaningi abantu abayibiza ngamaKristu. Baze babaningi abantu abathi bangabantwana bakaNkulunkulu. Whether bangamaKristu noma bangamaSulumane noma bangamaBuddhist, bonke abakholelwa ukuthi ukhona uNkulunkulu omuhle, onenhliziyo enhle, osibizela ukuba sikwazi ukuphathana kahle. Lwaze lwaluningi ubandlululo kubona bonke behlangene. Khona esingakhulumisani nabo, khona esingababheki, khona esingahambelani, khona esingadlelani nabo. Kodwa sonke sikholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Bese ngiyayibuza mina ukuthi, ayibo, uma sithi sonke singamakholwa, kodwa siphila impilo ewubudlabha kanje, bese-ke abantu phaqa sithi abaphile kanjani? Laba abangakholelwa uNkulunkulu, laba bathi ayi mina ngiyayiphilela, uthola ukuthi ibona abasithela ngehlazo ngendlela abayiphila ngayo impilo yokuhlonipha isidalwa somuntu, impilo yokuhlonipha izinto zabantu. Yazi kwesinye isikhathi ngiye ngenza umzekeliso ukuthi yazi muya ematshwaleni, abantu bakhona kuhlezi kuxokozela, kuhlezi kunomsindo, kuhlezi kuhlekwa, kuhlezi kujatshulwa. Futhi ave bekwazi ukuphana, ave bekwazi ukuhloniphana. Uma omunye efika behlela abanye, ufika nebhodlela lakhe noma namabili, athi bafuthi ngicela ukuhlala nami, nakho nomunye ahlanganise, bazokuphuza lokhu kuphele, sekuthenga omunye, bese kuthenga omunye. Ave bekwazi ukwabelana. Amakholwa okumpela kwesaba. Khona amanye amakholwa angakwazi ukusiza umuntu. Khona amanye amakholwa angakwazi ukuhlalisana ngokuthula. Khona amanye amakholwa angakwazi ukuhlalisana ngoxolo. Khona amanye amakholwa angakwazi ukuhlonipha isidalo esingumuntu. Yazi le nselelo uNkulunkulu asinikayo nenselelo ukuba ayibo sithe sesikholwa kwasekushintshana. Sithe sesikholwa sasesikhula kangakanani. Sithe sesikholwa sakwenza lokhu uNkulunkulu asibizele ukuba sikwenze. Kumina ijulile inkonzo uNkulunkulu ayivezayo ukuthi ziningi izinto uNkulunkulu abefisa ukuzenza. Uzwe evangelini ethi akwenzanga imangaliso eziningi ngenxa yobuncane bokholo lwabo noma ngenxa yongabi nalo ukholo.
esengithi mina kuningi mhlampe engiyiphuthisele ngakho ngenxa yokungakwazi ukukholwa. Kuningi engiyiphuthisele ngakho ngenxa yokholo lwami oluntengantengayo. uNkulunkulu uSomandla abe nathi asibusise, asivikele, asikhanyisele, uyise, indodana nomoya ogcolileyo.